Father egameni lika Kristu Jesu ngokhethekileyo sibingelele umpostoli engekho phakathi kwethu indoda evuswe uNkulunkulu kulesi sikhathi isikhathi sama social media egameni lika Jesu ake uhlanganise izandla zakho phezulu kwekhanda lakho egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu. Ngiyabingelela team. Ngiyabingelela mfoka malachi egameni lika Jesu. Mkhwenyana. Hallelujah. Awuvumelekanga yimi kuphela. Egameni lika Jesu ngibingelele imedia lapha nemuva isound engineer yethu ngiyabingelela egameni lika Kristu Jesu. Ngicela ke uhlabelele kanye nami baba uThabethe. Sisamile nje kanjalo ngicela ukuthi kuhlabelele kanye nami egameni lika Jesu ake sidumise nje kabili kathathu bese singena ezweni ake uhlabelele baba. Angisoze akhatha seka siphile la thandazo ongibisaya uNkulunkulu namandlonke baba wethu namandlonke baba wethu ophilayo nonguyise wenkosi yethu Jesu baba wethu namandlonke nakule ntambama sizwa wena nakule ntambama sizophakamisela wena udumo nakule ntambama sizophakamisela wena isibongo baba wethu namandlonke sithi wena ukuba yethe bayethe uNkulunkulu namandlonke bayethe libo lwethu laphakathi bayethe wena hleze esihlalweni sobunene egameni lika Jesu waseNazaretha baba wethu namandlonke nakule ntambama sithulisa lokhu uhlobo lomimoya baba wethu namandlonke phezulu emkhathini siyayithulisa phansi lwakhe baba wethu namandlonke emathunjini omhlaba ezigodlweni siyayithulisa baba wethu namandlonke yonke imimoya
usayiniwe nakuletha phama baba wethu namandloke ukuthi somelana nale nkonzo siyayela siyahlulekisa egameni likaJesu waseNazaretha baba wethu namandloke nathi bandla lakho lapha abantwana bakho baba wethu namandloke siyabaqinisa siyabafihla egazini likaJesu siyababiyela ngamalanga bomlilo baba wethu namandloke abangene benezinkinga baba wethu namandloke uphuma kwabo angeke kusafana njengongena kwabo egameni likaJesu waseNazaretha baba wethu namandloke athi uDanyeli ngambona owayehlezi esihlalweni sobukhosi ondwele zakhe zimhlophe njengomoya bezimvu esandleni sakhe uphethile inkanyezo eziyisikhombisa esifubeni sakhe ubophile ibhande legolide bayethe uNkulunkulu ongcwele bayethe libo lwethu bayethe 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 nakuletha phama wena wethu uyababoseka wena wethu uyadumiseka ake udumiseke nakuletha phama ake udumiseke egameni likaJesu baba wethu namandloke ake udabule phakathi kwethu elithi izwi lakho wena wadabula eJerusalema kwanyakazi iJerusalema ake uphinde udabule nakule ntambama egameni likaJesu. We thank you, Father. We thank you, Master. In the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga libo lwethu laphakathi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tamanzulu. Jaya babasa.
Clap in my lunch. Oh, because I didn't understand lento athi umhlabelele ngisho amazulu ayahalalisa ngisho amazulu ayamdumisa athi wena wathi uyingcwele athi wena wathi nguNkulunkulu athi wena wathi uhlezi bazalwane. Sometimes asi-understand lento uma singena endumisweni singena ebuthathini bezulu. Indumiso bazalwane bayi-understand. Uma ungena phakathi endumisweni ungena phakathi kobuthathu bezulu. Ungahlala phansi. Wadumisa uDavid ephakathi kwabazalwane. Lithi iBhayibheli wadumisa waphuma engqondweni zakhe. In other words, waphuma kubiyena kwase sengena amazulu. Lithi wadansa phambi kwabazalwane. Yena wayengayibona edansa phambi kwabazalwane, but wayayibona edansa phambi kaNkulunkulu. Wayayibona edansela uNkulunkulu. Because there is a difference ukudansela abazalwane nokuba kuyi-presence, nokuba kuyi-presence yakhe kunomehluko. If ukuyi-presence yakhe uyazilibala, if ukuyi-presence yakhe uyazikhohlwa ukuthi wena kambe ubani, ukhohlwa mfundisi uMahale, uzuze ukhohlwa ne-status sakho, because wena ukuyi-presence yakhe. Uma yena se take over, uma yena se take over. Hey bazalwane, ake ngitshele inkonzo ya Friday izandla.
kukhona la esiya khona. Kukhona la esiya khona. Kuna la esiya khona. Angeke size sinqobe impi without umthandazo. Ngicela ngifundela yazofunda kanye nami. Ncwadi kaJohn chapter 14. Ngicela uqale ukuyifunda from verse 9. Sehle nayo. Incwadi ngokaJohane uchapter 14 isihloko sendaba inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Awiphinde futhi. Inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Nkulumo ngokuvalelisa kukaJesu. Verse 14. Yes. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. No, ngicela uqale ukuyifunda ku verse 9. From verse 9. Verse 9. Yes. uJesu wathi isikhathi esingaka nginani ukangazi Philip na. Uthini? Uthi isikhathi esingaka nginani? Philip awukakangazi, Philip awukakangunderstand. Philip awukakangazi ukuthi mina ngingubani. Yes. Angibonile mina ubonile ubaba. Yes. Usho kanjani ukuthi sikhombisa ihlona? Hey. Awukhohle ukuthi ngikubaba nobaba kimi. Hey, phinda. Awukhohle ukuthi ngikubaba. Uqala uthi uJesu angibonile mina. Ubona ubaba. Obona mina Jesu. Kusukuthi ubona ubaba uqobo lwakhe mayebone mina. Uthi mayeqhubeka athi kahle hle mina ngikubaba. Awuyifunde mama. uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip na. Yes. Ngibonile mina ubonile ubaba. Yes. Usho kanjani ukuthi sikhombisa uyihlo na? Yeah. Awukholwa ukuthi ngikubaba nobaba kimi na. Awukholwa yini ukuthi ngikubaba? Nobaba Amazwi wakhuluma mina kini angiwakhulumi mi. Ubaba ohlezi kimi. Hayi Nkosi yami. Wenza imisebenzi yakhe. Wenza imisebenzi ubaba ohlezi kimi. Ubaba ohlezi kimi wenza imisebenzi. Lalela lento lena iziqu intathu. Uthi uJesu mina ngikubaba. Mina ngikubaba ubaba ukimi. Uma nina nikimi kusukuthi sisonke kubaba. Jesu. Sisonke kubaba. Ungasho kanjani ukuthi ufuna ubaba ekubeni mina ngikubaba? Uma mina ngikubaba nina nikimi. So which means nani nikuba hayi bazalwane man. Hayi which means nani nikubaba kanye nami. Nisho kanjani ukuthi nisafuna ukubona ubaba because mina ngikubaba. Ubaba ukimi. Nina nikimi. So which means sonke sisendaweni eyodwa. Kunento abazalwane abangayi-understand ukuthi uma uhamba noJesu uhamba nobaba himself. Nkosi engcwele. Sihamba nobaba uNkulunkulu because thina sikuJesu. uJesu kubaba. Ubaba ukuJesu. uJesu ukithi. So it's all in one. So manje uma izimo zifuna ukuzoshaya wena, uma izimo zizogubezela wena, don't worry because ayigubezeli wena kepha sigubezela ubaba. Ubaba kunalapha afuna ukuthatha khona kushe khona. That's why sometimes ezinye zezinto aziyekela ukuthi sik-attack because indawo ohlezi kuyona ayisakufanelanga ukuthi ungahlala kuyona. Kubeka mama. Verse 11. Yes.
kholwani yimi ukuthi ngikubaba Yes. nobaba ukimi uma kungenjalo kholwani ngenxa yemisebenzi Yes. ngiqinisile ngithi kini ukholwa yimi sengenza Mlungiseleni mic, mlungiseleni mic. Mlungiseleni mic. yimi ukuthi ngikubaba Yes. noma ubaba ukimi Yeah. uma kungenjalo kholwani ngenxa yale misebenzi Yes. ngiqinisile ngithi kini okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza nemikhulu kunale uyakuyenza Yes. ngokuba mina ngiye kubaba Yes. Kubeka. noma yini eniye kukucela egameni lami ngiyakukwazi kubaba akhazimuliswe ndodaneni uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza uma ningithanda ngiyakugcina imiyalo yami ngiyakucela ubaba niphe omunye umduduzi Ayiphinda futhi. hlale kini Funda kahle phinda futhi lapha ku16 uthini u16. kucela kubaba Ngiyakutela kubaba. aniphe omunye umduduzi Aniphe omunye umduduzi. ngokuba ahlale kinina Hayi phakathi ngokuba azohlala nani phakathi. Sengiyahamba ngiyekhaya ezulwini kubaba. Kepha into engizoyenza ngizonicelela umduduzi uma ngifika kubaba. Angifundele u18. 18 angiyikunishiya nizintandane Yes. ngiyeza kini Yeah. kuseyisikhashana izwe lingasangiboni Yeah. kepha niyangibona nina Kepha- ngokuba ngiphila kini Kepha niyangibona nina. Nina niyangibona ngiphila kini. Niyangibona nina ngihlezi nani. Niyangibona nina ngihamba nani. Ngisho kanjani ukuthi nisafuna ukubona ubaba. Imisebenzi yami yasho ukuthi mina ngikubaba. Athi ngiyahamba ngiyekhaya ezulwini kubaba. Kepha ngiyothi uma ngifika kubaba ngifike nginicelela umduduzi oyosala nami. Mangifika kubaba ngiyonicelela umoya ongcwele. Qhubeka mama. Bese sesingena endabeni sesiyathandaza. ngalolo suku niyakwazi nina ukuba ngingubaba nanini kimi naningi kimi Yeah. onemiyalo yami ayigcine uyena ongithandayo Yeah. ongithandayo uyakuthandwa ngubaba nami ngiyakumthanda Hey Nkosi yami ijulile le ndaba le kahle hle ayifuni ukuthi sivuthe. Le ndaba lena idiphu ijulile. Le ndaba lena ayifuni ukuthi siyikhe phezulu. Le ndaba lena inzulu. Ukuthi kahle hle uJesu uma esezohamba emhlabeni uthi kunento engizonishiya naye. Ngicela ukuthi ufunde up until sizofika lapho mama. uJuda ongesiye uIskariyoti wathi kuye Nkosi kwenziwa yini ukuba uyakuzibonakalisa kithina ungazibonakalisi kulo izwe na Jesu waphendula wathi kuye uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami ubaba uyakumthanda siyekuza kuye sihlale naye Yes. ongangithandiyo kagcina amazwi ami nezwi enilizwayo akusilo elami Yes. kepha ngelikababa ongithumileyo Yes. ngikhuluma lokho kini ngisahlezi nani Ayiphinda futhi ngikhulumile lokho ngisahlezi nani. Yes. ngikhuluma lokho kini ngisahlezi nani kepha umduduzi umoya ongcwele ubaba uyakumthumela
egameni lami uyakunifundisa uyakundifundisa konke anikhumbuze konke engitshele khona. Lalelani bazalwane, sasiqedile uthi uJesu mayehamba emhlabeni esephindele ekhaya kubaba ezulwini, uthi lalelani bafowethu, lalelani bodadewethu, sengiyahamba ngiye ekhaya kubaba ezulwini, but angeke ngize nginishiye notho, but angeke ngize nginishiye nise, but ngizocela into eyodwa, umduduzi, umthokozise umoya ongcwele. Ngizothi uma ngifika kubaba uza kunithumela umduduzi, umoya ongcwele uzawuhlala nani, uzawuhlala phakathi kwenu, ukuthi noma sinishaya but yena uyanduduza. Angeke nginishiye notho, but ngizonishiya nomoya ongcwele. Angeke nginishiye notho ngoba nina nisengabantwana. In other words, ngizonishiya nomuntu ozohlala phakathi kwenu, ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani but uzohlala phakathi kwenu. Angeke nginishiye notho, ngizonishiya nomduduzi, ngizonishiya nomthokozisi, ngoba ngiyazi ukuthi uma nganishiya ludenge ezishe izimo zizonishaya, kungabi bikho umuntu ozonduduza. Bekusese right ngalesikhathi mina ngisese nane, ngokuthi uma zinishaya bengikwazi ukuthi nizokhala kimi, but uma sengihambile kunalona engizonishiya naye. Ngoba niseqwephana kangaka nje, niqwephana ngikhona, but yena uzothi uma yesenifikile, he is the comforter. Noma nihlangana nazo izimo uzokwazi ukuthi yena ahambe phambi kwenu. Izimpi zenu kuyoba izimpi zakhe, ngoba yena uyobe sekhona. Lona esihamba naye unamandla okudlula uJesu, lona esinaye unamandla umhlelembise amagebhugebhu, uyahlelembisa. Ngisho noma ngabe kuthiwa izivunguvungu ziyeza, but yena uyakwazi ukuthi ahlelembise. Umduduzi, umoya ongcwele, noma izimo zinhlasela uyafika yena athi kuzolunga mayisana. Don't worry mayisana, kusazolunga. Noma ngabe kuthiwa amandla asephelile, noma ngabe kuthiwa amandla awusesenayo, bese yena yafika athi don't worry my daughter, don't worry, don't worry. Kimbulela diziati tengkhatatsang solifati kiruletso otete hona likunutu lirena. Uma sezikushayile utshela bani, uma sezixakile utshela bani, uma seyingaphezulu kwakho utshela bani, athi mina ngikhona ngizokhamfatha tata Mhala. Yes, sikushayile izimo zomhlaba, but I'm here for you. That's why uNkulunkulu athumelile umoya wakhe ongcwele ukuthi uzothi uma yesephakathi kwenu nizoba nephisi. Kulabo bangena phisi, laba bangalala bazokwazi ukuthi balale, because umthokozisi usefikile, amandla kamoya ongcwele asefikile. Sometimes sihamba endleleni mfundisi umsibe asim understand umoya ongcwele. Uthi uJesu lalelani, ngiyahamba ngiya kubaba ekhaya ezulwini, but ngizonishiya nomthokozisi. Athi umhlabeleli wesizulu nangu mthokozisi uvele ezulwini, uyakuhlanza konke okusenhlizweni yakho. He will set you free. Kulabo bangekho free uzonikhulula. Kunabantu ekumele umoya ongcwele abakhulule namhlanje. Kunabantu abakwi-bondage, kunabantu ababoshiweyo abadinga amandla kamoya ongcwele. Kulabo ababoshiwe, the Bible says, if the man, the Son of Man, set us free, yes, we are free indeed. Kunabantu umoya ongcwele kumele abakhulule. Sihlezi kuma-bondage,
because asi-understand ukuthi lona esihamba naye sihamba nendoda yempi. Sihlezi lapha esihleli khona asi-understand ukuthi lona esihamba nayo indoda yamandla. Sihlezi kuma-bondage asi-understand ukuthi lona ophakathi kwethu indoda umhlelembisi amagebhugebhu. Set us free, Jehovah. Bakhulule. Uma esefikile phakathi kwethu uvula indlela lapho ingekho khona. Wathi efikile kuMoses, wathi Moses yini esesandleni, wathi uMoses induku, wathi ikhomba ulwandle, walikhomba ulwandle. Ngizothi mntana sekhaya, yini lento esesandleni sakho ake uyisebenzise. Lento esesandleni sakho yinto enamandla, yinto evule kuvaliwe. Ngisho amathakathi noma bengavala yena uma yesefikile. Moya ngcwele lapho basiza abanye ake ungisize nami. Lapho bakhulula abanye ake ungikhulule nami. Lapho uhamba nabanye ake uhambe nami Nkosi. Lapho baweza imifula ake ubaweze nami Nkosi. Yes, anginawo amandla, but yena loyo osinikeza amandla imihla ngamalanga, usinikeza amandla obhekana nezimpi esiphambi kwethu. Nkosi uJesu, bakhulule Nkosi. Nkosi uJesu, sesikhathele ukuboshwa amandla kaMoya oNgcwele esihamba nawo. Yisi isikhathi sokuthi uMoya oNgcwele bazalwane uthi take control. Yisi isikhathi sokuthi uMoya oNgcwele athi take over emabandleni, athi take over emzini wami, athi take over. Let us release the power of the Holy Ghost. Let us release. Singambophi uMoya oNgcwele. Mfundisi uMale, simdilayile uMoya oNgcwele ukuze angakwazi uku-operate. Simdilayile uMoya oNgcwele ukuze angakwazi ukuthenza umsebenzi. Simdilayile ngokwenza kwethu, simbambezelile webandla le-Eagle Mountain. Simdilayile, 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 simbambezelile uMoya oNgcwele. Mfundisi umsibi simbambile uMoya oNgcwele akakwazi uku-operate. Kuthi uMoya oNgcwele ufuna uku-operate, but abanginikezi umhlaba woku-operate, abanginikezi iroom yoku-operate, abanginikezi iroom yokuthi ku-operate. Let us allow him, let us allow him to operate in this place. Let us allow him to operate amongst us. Let us allow him. Siyambambezela uMoya oNgcwele, siyambambezela. Kumele ukuthi abantu uma bengena ngalo yamnyango bangene bethola imithwalo, bese sekuvuka umhlabeleli phakathi kwabo njengoMiriam esewelele ngaphesheya kolwandle olubovu, athi ihashi nenkweli yalo lilahle kolwandle. Kufunakala abazalwane abangene bethwele, bathi uma bephuma la baphume sebelula, baphume bemdumisa, bathi wena wedwa uyingcwele, bathi wena wedwa uyakhazimula,
bese bayasho bathi angaze ngifike endaweni enjena, ngifike ngisindwa, ngifike ngithwele umthwalo. But uma ngena phakathi kweleya ndawo ese-Wynberg, yes, imithwalo iyalahleka phansi. Kunabazalwane okumele imithwalo yabo ilahleke phansi. Kunabazalwane abathwele and bathwele nzima, but imithwalo yabo namhlanje bazophuma bengasayithwalanga. Allow us, moya ongcwele, sebenza phakathi kwethu. Sebenza Nkosi, sebenza Nkosi, sebenza Nkosi. Kulomhlabeleli wesiZulu othi yebo wathula umthwalo owawungasinda, yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami. Yes, uvalo lwami lwafika. Nkosi Jesu, Nkosi Wamshiya nekulo. Imthwalo iyadilika kulaba bathwele, uzosala nekulo. Abanye abasakwazi ngisho ukuhlabelela. But I'm here to tell you today, ukuthi uzosala nekulo. Yebo wethula umthwalo wawungesinda, imthwalo esengihambe nayo iminyakanyaka, imthwalo esengiyithwale for years, just ingomthandazo esizowenza kule ndawo. Kunama-chains azoqashuka, kuney'bopho ezizoncibilika ngenxa yomthandazo esizowuthula kule ndawo. Angeke sitshele umuntu, but sizotshela yena ukuthi baba ngiyanzimelwa, baba sengithwele kwenele, ake ungidilise lo mthwalo, sengithwele kwenyele. 2026 kunemthwalo ezowohloka, kunama-chains azoncibilika. Sizoncibilikisa ama-chains, sizonqamula izibopho, ibopho zeminyaka, izibopho. Abanye mfundisi uMhale baboshwa izizukulwane ngezizukulwane size sizowela kubo, but ngenxa yokuthi sebefikile kule ndawo, bazokwenza icovenant entsha. uNkulunkulu uzothukulula ibopho, ngoba kunama-covenant enziwa bokhokho bethu, badlula okhokho bethu. Lalela ukuthi thina senzani uma lama-covenant sebewenzile badlula emhlabeni. Sahamba thina sayowavuselela without an understanding ukuthi sivuselela amakhamandela okhokho bethu. Sithini siyawavuselela kanjani? Sithi lento le yinto yasekhaya, kanti lento lena kusiyona into yasekhaya, yinto eyalethwa, yinto eyenziwa ukuthi nina ningaphumelele. Kwenziwa ukuthi nina ifamily yakho kungabibikho umuntu oshadayo, but uma yesefikile yena uzoreverse iqalekiso zeminyaka, uzoreverse iqalekiso zabokhokho, uzoqala into entsha. Sahamba mfundisi uMsibi saya kuma-altars. Hayi nami ngomunye obuya kuleyo altar, ngahamba nami ngaya kwi-altar. Ngathi uma ngifika kwi-altar ngathi nina bomgaga bombuyisa uyazazi umfundisi uMsibi ozindlondlo kanonwabo ngokunabela enkohlweni. Ngangibuze mfundisi uMsibi uyi-understanda kangcono. Ngahamba ngaya kuleyo altar, basukuma bama ngeenyawo. Instead yokuthi izinto zivuleke, izinto zafulathela, because yinto eyenziwe ukuthi once waqala wabheka kuleyo altar, izinto zakho bese ziyavaleka ngokuba zavala kokhokho. But namhlanje sizoqala into entsha, sizovula umnyango omusha. Uma yesefikile yena sizovula umnyango omusha,
sizoqala impilo entsha kulabo bebekade bengasebenzi. Ayesefikile yena uphethe isikele emkhiye uzovula iminyango yeminyaka ekudala yavalwa. Abanye abakhongi bajika sebesegeyithini bacanulwa intonyana encane nje, hayi ukuthi bacanukile, bayavala ukuthi ngiyoba kwaprofetho kwakhuluma kwi-altar lelo wawukadukulu kwathiwa yikho into ezokwenzeka, because nawe awukho strong emthandazweni. Bathi sebefikile warelaxa, bafike bacasulwa into encane babuyele emuva. But namhlanje sizoshaya reverse ukuthi kuzo zonke lezo zinto ezenziwa zathi mazenziwa lezi zinto kubiziwa amagama wethu kuma altars. Ayabizwa amagama wethu. Zakhele emgaga siyakubiza kule altar. Babona ukuthi angirespondi kuleyo altar ngoba sengikwenye altar. I-altar engikuyona inamandla. I-altar engikuyona ngeke respond to any other altars. But le altar engikuyona inamandla. Base bathi lalela wena Zakhele ungasangeni uma senza izinto zethu, because izinto zakho zizoxosha izinto zethu. Ngithi mina ngokuba anginanto bathi kunento hamba naye enzima ezoxosha izinto zethu. Usuke safikile lona ngihamba naye ngingena naye phakathi kwabo. Bathi bathembile ama-altars wabo, kanti i-altar lami i-altar elingaphezu kwawonke ama-altar. Bathi lalela ungasaphinde usondele because izinto zakho ziphazamisa izinto. Kanti ungubani lo nkulunkulu? Ungubani kanti okwazi ukuphazamisa ama-altar? Phazamisa ama-altar abantu abathenjiweyo. Kungena mina ngedwa. Ngithi uma ngena yena usuke ehamba nohlaka lakhe neyinhlaka zakhe noma 3 or 4. Bathi kuzongena umuntu oyedwa. Bathi uma yengena babuzane bodwa. Bathi ubani lona osengenile? Izinto zethu ziyahlehla ziyabaleka. Wena mawungena phakathi kini uzoxosha into zakini, uzoxosha izinto ezingalungile, uzoxosha izinto ezingekho right, because ilona ohamba naye unamandla. Sukumensimeni ngeenyawo. Sizothandaza. Uyabona namhlanje ngifuna ukuthi thandaza umthandazo wokulwa, thandaza umthandazo wokubhidliza ama-altars. Kunomehlo awuyekele ukuthandaza lo mthandazo wakho lo thandaza. Nqa Nkosi siza phambi kobuso bakho nqa. Mthandazo bani le nqa Nkosi? Nqa Nkosi. Namhlanje ke uthandaza umthandazo uthi mawuthandaza babonakala ukuthi indoda yempi lena indoda yesilofa. Uthi babe ekhambeni lika Jesu nakule ntambama ngizwa kuwena. Whatever kubamba into zami phezulu emkhathini ngiyakudestroya ngegama lika Jesu. Konke kuvala indlela yami. Wena obuhlele embiso amagebhugebhu, wena uvula indlela lapho ingekho khona. Bese bayamangala bathi kahle hle wena washintsha indlela yokuthandaza. Ngoba bazalwane imthandazo yehlukile. Kunomthandazo wokubonga, kunomthandazo wokucela, kunomthandazo wokufohla. Izinto noma ingasahambi kahle, abazalwane ngiyacela Nkosi, akusuye uNkulunkulu ovimbile, yila madimoni avimbile. Anginasikhathi amadimoni sokucela kumadimoni mina. Lalelani bazalwane sesiyathandaza. Once waphakamisa isandla sakho wathi Nkosi ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi, ngena ubuse phakathi kwami. Angithi bokathi uhamba nje kwi-comfort zone, izinto ziyashintsha. Angithi ama sofaka ama gloves. Lalela ngalesikhathi uphakamisa isandla sakho
uma amalanga bomlilo esandleni zakho uyaqala uyahlasela phezulu emkhathini bathi nangu umfundisi uMhali usefaka amaglass let us deal with him and wena awukho ready ngaleso sikhathi impi yoqala yaqala mzukwane wamukela uJesu up until uzoyoshona phansi egodini ucabanga ukuthi uzorelaxa asikho isikhathi sokurelaxa kaJesu akurelaxa ngoba sihamba ama all night prayer nje bazalwane asizelanga ukuzorelaxa sizohloma ukuthi masiphumela ngaphandle sikwazi ukubhekana nabo usikhulekela Makabosha yebaba saya yebaba yenda rabosanta ikabosha kantarabaya yende rebebe santa iyamasagya yebaba santa rabaya makabosha yende rebebe sienda egameni likaJesu egameni linamandla baba wethu oyingcwele siyangena Nkosi oyingcwele baba ezulwini baba lokuqala baba nelesibili baba nelesithathu sesiyazingenela baba lisho njalo iBhayibheli ukuthi siyazingenela manje akusena mpristi akusena muntu ozosingenela ayosikhulumela namhlanje baba siyangena siyolanda izinto baba zethu ezibanjiwe zabanjwa isitha egameni likaJesu sithi Sathane namadimoni wakho awunawo amandla awunaso isabelo silwa nawe sithumela umlilo baba esigodlweni sikaSathane sithumela umlilo baba esigodlweni sobumnyama lapho kuvalelwe khona abantwana bethu lapho kuvalelwe khona ingane zethu imali zethu imisebenzi yethu ama-promotion rababababababa yekebo shakata ayasha amadimoni kaSathane abambinto zabazalwane sithumela umlilo esigodlweni sithumela umlilo esigodlweni sikaSathane ngegama likaJesu ngegama linamandla ngegama eliphilileyo siyawuthumela umlilo siyawubasa umlilo babe Alexandra yonke sibasa amalangabi egameni likaJesu sibasa umlilo baba kumagethi wonke baba wase-Alexandra from ku-N3 London Road kuyofika ku-Christian Drive from ku-Marlboro London ku-N3 ku-Marlboro sibasa umlilo kuze kuyofika esantini sibasa amalangabi omlilo wasezulwini sishisa amadimoni abambi Alexandra abambi abantwana ababambe ngotshwala ababambe ngeinto ezinengi nangama-drugs baba wethu onamandla ngegama likaJesu ngegama linamandla baba siyawubiyela lo muzi umuzi wase-Alexandra siwubiyela ngamalanga bomlilo sithi amadimoni ayasha sikhulula abantwana bethu sikhulula abantwana bethu sikhulula abantwana bethu sikhulula nento zethu ngegama likaJesu o mandarabosi andarabaya ibaba baba yandarabosanta ibaba kontorobosia ibaba yenderebesinta baba nathi neGauteng nayo siyayibiyela ngamalanga bomlilo baba siyayibiyela njengoba wabiyela uJakobe njengoba wabiyela uJobe sibiyela baba iGauteng sibiyela baba iSouth Africa ngegama likaJesu noma yini abayizamayo baba siyababiyela abantwana bakho baseGauteng baba egameni likaJesu egeyithini lase-N3 baba wethu onamandla lapho kuqala khona iGauteng siyabiyela sishaya isikhonkwane akunama-satanisti azongena baba wethu onamandla naku-N17 baba lapho kuqala khona iGauteng
siyabiyela sishaya isikhonkwane akunama-satanisti azongena akunamabhomu wako-Israyeli nako-Trump azongena eGauteng nase-South Africa siyabiyela mandarabababababa ibaba yenderebo santa baba naku N12 lapho qala khona i-N3 siyabiyela ngamalanga bomlilo siyabiyela ngamalanga bomlilo naku N1 sishaya isikhonkwane ngegama likaJesu naku N4 sishaya isikhonkwane baba naku N14 sishaya isikhonkwane. The devil is a liar. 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 Amadimoni asemkhathini antshontsha izinto zabazalwane, antshontsha impumelelo yabazalwane, antshontsha ukuphumelela kwethu. Awanasabela wena gunya. Amadimoni asemkhathini antshontsha izwi emabandleni. Baba siyawabopha ngegama likaJesu. Makabo shakantaya makantara baba yenderebo santa ibaba sinda raba yenda ibaba kontorobosia ibaba yekenterebe yanda. Baba siyabonga ukuthi usizwa njalo namanje sowuzwile. Abangasebenzi bazosebenza, abangaphumelele bazophumelela ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Baba siyabonga. Bless us, mighty Jesus. Thank you, Jesus. Awushayela uNkulunkulu izandla nakule ntambama. Awushayela uNkulunkulu izandla nakule ntambama. Bese uyasho ukuthi sekwenzakele. Sekwenzakele, sekwenzakele. Lama chains abebekade bekubophe ngawo asedashukile. Ngisho nalamabhodlela ebebekade bekufake phakathi kwalo seliphihlikile egameni likaJesu, egameni elinamandla. Right now we have to take the step. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Thank you, Father. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Nkosi Jesu. Bazalwana ngabe inkonzo yelanga elilodwa. Akube inkonzo yethu le. Akube inkonzo yethu. Abantu abazongena ngaloya mnyango bethwele imithwalo bazothi uma bephuma bathi angaze ngibone indawo enje. uNkulunkulu asivakashele each and every day. Abantu abadinga ukuthi baze babeke izandla. Mele mabengena nje nalapha idimoni lihlewule bengena lapha emnyango. Nkosi yomusa inibusisi, Nkosi yomusa inenze kahle. In the name of Jesus.